uNkulunkulu konke abaphathi kwale ndawo ngegama lenkosi uNyazi nezulwini. Sibonge bangcwele ukumenywa uNkulunkulu. Ngicela ungiphe incwadi eyokuqala nje kuDuteronomy 4 evesini. Ngithi kube Isaiah 26 verse 4, kube uJoshua 24:24. Bese nje kuba uFilipi uyiqale ku-2:2. Oseyitholile. Iqale vesini. Njengoba-ke silana maNazarethani, ngicela silalele sonke. Njengoba-ke silapha uNkulunkulu into azosiphathisa umthetho ayoyifuna ngey'nsuku zokugcina. Lobe kusukela ekuseni-ke uJehova kade aba ngabantwana bakhe abasukumisiwe. Uthi-ke asingalaleli nje singenzi, kodwa silalele senze. Amen. Lokhu akukhulumayo uNkulunkulu ngabantwana bakhe akakukhulumeli ukuthi kuzosiza lona uNyazi, kepha kuzosiza thina siphile. Singaphili enyameni kuphela, nangey'nsuku zokugcina bese siyaphila emzimbeni nasemoyeni. Ngoba njengoba silapha siletha inyama, njengoba siletha imizimba yethu, kodwa sikomsebenzela ufihliwe ilo mzimba womphefumulo. Lo mzimba womphefumulo la uphuma khona uphume umuhle kakhulu. Njengoba uShembe uzosinika le mithetho asinika yona, uvikela ukuthi singayingcolisi le mphefumulo, kuthi ngey'nsuku zokugcina le mphefumulo besiyaliwe ezulwini. Mesibuya izohlala la ethempelini bese yakhudunga uNyazi, bese yakha intuthu, ukuze singaliwa-ke ezulwini la siphuma khona, ngoba uthe ubaba kathathani yonke imphefumulo ingeya. Kodwa-ke umphefumulo ongowakhe owenza intando yakhe. Qhubeka. Ingene ukuyo izwe elikunikwa uJehova uthi-ke uShembe yonke imithetho asinika yona asingayinezeli. Ngomunye unyaka ngisaqala la eMlazi kuke kwaduma ukuthi i-rice alisadliwe. Bengiseyingane-ke mangizwa ukuthi yini i-rice engabe lisadliwe, ne-aphula kuthiwa lisadliwe. Ngathi mangithola kuthiwa i-rice ngoba liyakhukhumala kwathiwa lingabe lisadliwe. Kwakuyikona lokunezela uShembe akuphuzayo la ukuthi asinganezeli emthethweni asinika wona. Ngicela ufunde aqhubeke. Inkosi kusinika. Singawunciphisi konke uShembe asinika wona. Ubaba uMhlambululo ukhulumile ekuseni ukuyifunda nelandelayo baba. Uthena kunencwadi ebhalwe uMkhokheli. Yafundwa ukuthi ichaza ukuthini. Kodwa okuzwakalayo akusekona okubhalwe encwadini, sekuwubuntu. Sesiyanezela kulokhu okuyikona okukhulunyiwe. Uma-ke unezela khona incwadi ethi asogada ulimi lethu. Ithe kaJakobe ithi ligade ulimi lakho ngoba ulimi lakho liyona. Njengoba simenywe lana bangcwele, asigade ukwenza kwethu ngoba khona indaba engizoyixoxa ngokwenza kwethu. Njengoba sila ngicela umuntu azi indawo ahleli kuyona, azi umuntu ukuthi ufike kanjani. Cela ufunde seyitholile. Joshua 24:24, Isaiah 26 verse 4. Ngicela ukubuza-ke njengoba silapha siyabona ukuthi uNyazi lethu lisemkhonza silalele izilalo. Siyabona.
ngicela ukubuza lapho bomama ngaphesheya, ngicela ukubona izandla. Abano-14 ophelele kusuka kuJanuwari kuze manje. Ngicela ukubona izandla nje, abano-14 ophelele. Hawu, ngicela inkosi ngikusize. Ngicela ukubona iy'nsizweni abano-23 ophelele kusuka kuJanuwari kuze manje. Abano-23 ayiphakamise izandla ngibone khona. Ngicela inkosi ngikusize. Ungakaqhubeki nalo ncwadi kaMpeli isithupha. Yindaba isifungo sikaNkulunkulu singapheliki ukuthi uzomkhonza na? Ziyakhala phela. Basho njalo. Sizolungisana la ngoba khona umuntu osinayo sizokuthiwa asekho kusasa. Sizokuthiwa asekho ngenyanga ezayo. Ngoba uthena ubaba uDlamini kaSathane wathi inkosi yami Nkosi ngicela ukukhuluma umsebenzi owenzile ethempelini lethu eFoundation. Uthi ngithola ucingo ngibizwa ubaba thizeni uthi Mshumayeli ngicela sibonane. Ilalele lento uyizwe. Uthi ngicela sibonane ngoba unkosikazi wami uthi ufika isibonakaliso uthi uShembe iy'nsuku zakho seyiphelile. Uthi uhambe kumkhokheli uyobheka ukuthi umi kanjani ngoba umhla ka-15 August ngeke ufike ngonyaka odlule. Hambe kumkhokheli uyolungisa ngoba iy'nsuku zakho seyiphelile. Ubani ongangitshela ukuthi iy'nsuku zakho yingaki? Uma ungawuphelelisi u-14 ungawuphelelisi 23 u-25 uzohamba ufikephi uma lento zingaphelele? Awuyindawo. Bahambile bafika enkosini uNyazi wese libika lo daba. Ithi inkosi ngicela ukubuza Mshumayeli. Lo mama lo konje njengoba kwakhiwa umuzi eFoundation uyasebenza yini? Uyazi ukugoqa into ethempelini uma unesikhathi? Awenzi umsebenzi osekhaya uzala ethempelini ufike ubheka ongenako ukubheka okungalungile ethempelini ucela uhlakule bese ungena la bese ufike usize lokuhluphile. Uyongitshela ngelinye ilanga ngibuye ukuthi wayenza lento lesikhathi. Mhlaka 1 nomhlaka 7 lezo iy'nsuku zimisela ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu hhayi wasekhaya lawo. Wokuzala uma unosizi ufike uphathe igebe ukuthi bacasha kabili uNyazi uzokubona bese ungena la bese uyabona nginenkinga ngazi u1 no2 ngaba yini. Ngicela Nkosi ubuze ubukhulu bakho. Wathi lo mfana washo ukuthi kuyolunga makunje. Phela ngikusho egameni lethu ngisho egameni kaNkulunkulu. Ithi inkosi Mshumayeli uDlamini uyasebenza indoma ukuthi babuya khona. Uthi uyanikela yini? Uma kunikelwa kunikelela ukuthi kwakhe umuzi kaNkulunkulu uthi babuya nikela. Nanku lokho kudinga ukusasayo. Uthi ubaba uDlamini cha akaze uhlala isigawu ngenxa yakhe. Ithi kulungile Mshumayeli. Ithi iy'nsuku zakhe besey'phile kodwa thina bosebenzisezona. Njengoba sidla sizoyenza engathi ungayigwema into ezokwenza wena ugcine uma ngabe sekufanele wena ushwelezelwe iy'nsuku zakho zazivele vele lo uyasuka. Imfundiso ungadala kwahamba umama thizeni kwasaboshwa umayiboshwa lo mama wasefike efakwe ejele limfanele mawuqova usephelele ufaka kubaqoki mawumfisa okukhuluma efaka kubafisa ukukhuluma njengoba sidla asizoleke lolu hlelo mayithi womama Nazareta
njengoba uShembe sithandile bangcwele kwasiqoqa inkulu la emnyango kube kunomatende kumenywa abantu bakutheke nomngane kodwa wena kungeyilutho uShembe ukhethile wakubhiza yini ungathi le ndaba sekunike yona uNkulunkulu bese singeyibhaptisisi bengingafisi ukuthi uma ngibuya ngelinye ilanga amaNazaretha esengaka bengifisa iy'nsizwa ezingene njengoba desho babuvuma zingene la kule mizi zithi sizothandaza la zifike yithandaza bese yishumayeza ngelinye ilanga siyobuya sibona abantu la ngokuthi ithi inkosi ilanga iqale ngemibeka lona amaNazaretha yilokhu ngajika abantu ithi mina ngikubeka icala ngoba nihleli ithi abantu bamkhulu Shembe la emnyango nina nihleli ithi kulungile uma ningafuni mina ngizohamba niyishumayele lelo qala-ke linjalo uma ukhona uyiNazaretha ithi noma ngabe umama noma ngabe inkosazana iyakudela mayikazi tshela abanye abantu ithi noma ngabe umama adele nje umama amdele ngisho umyeni wakhe asebenzele uNkulunkulu ithi noma ngabe ubaba amdele unkosikazi wakhe ahambe eshumayela etshela abantu ngoshela ithi ngiyolapha lokhu ngabatshela abantu ngoshela ngisebeyifunde le ncwadi bese ngiqhubeka nalo mama waboshwa ethi umfundisi umadala waboshwa uDoktor ngenhlaka sisethempelini njengoba kuzomisa umthetho nomkhandlu nali itshe elikhulu phambi kwethu ngicabanga ukuthi wonke umuntu ubheke kunono la ethempelini njengoba sisendlini engcwele itshe selimisiwe vele nanti uNkulunkulu ubazi namhlanje sefane kukhulunywe lokukhuluma sekukhulunyiwe abantu bonke ngani bengisiyakuba njengoba leli tshe limile ngicela nizwe amaNazaretha la umuntu oyokakhulu 14 kungekho sizathu akhulu 23 kungekho sizathu 25 ngiyazibona izingane ngoba ngazi noma zingaka ngithi lowo muntu letshe lizwile ukuthi uthe lezo zinto umlomo wonyazi lezulu azikhulu ubaba uhambe ngenyanga edlule egula watotoba wayogulela kuSofia ngoba wezwe inkosi ilanga yathi isephunga usephunga uma ugula hambe uyogulela khona uhlale phansi ungenzi lutho uhlale phansi ngoba le nto ayekhulu ithi mhla uyekhulile ithi nginemve yahlatshwa yathi mayibuza Shembe mina ngibulawelani ngoba ayikho into emisa ukuthi ngibula yona futhi ngathi mntana bikho ngicela wazi ukuthi uma uphula lezi zinto imile igazi lemvu kuwe oyophendula ukuthi bangibulawa nje bambulawelani wena uyophendula nawe awazi wawungekho kodwa sekufanele uphendule ukungayenzi uthando kaNkulunkulu kubi ithi incwadi kaJohane abathanda uNyazi yilaba abenza inkangala wayeseboshwa lo mama wafika wavulela wafaka uthi mefika la abantu bafaka kubo baboshiwe umlomo bafaka iy'ngidi emlonyeni kodwa umebona kufika abantu bakubuka nabantu bemcela umuntu uyaphunyula ingidi ibekwe eceleni ahambe lo muntu uyambona ngeyilanga uyabuya abuya aphinda afake ingidi usawumela amanzi lo mama useyathi lo okuwumgadi waleli ijele uthi ngiyacela nami ungiqaqe umlomo ngikwazi ukuphuza uthi lo okuyena ogadile la cha
kodwa ngiyaliwe kuthiwe nje wena noma ngabe isiphi isimo angakufaki nje ngoba emhlabeni ushiya uxovile manje kuthiwa manje ngikuqaqe labantu ohleli nabo la uzofika ubaxoxa isixwayiso esinaso ukuthi asiligadule ulimi lethu khona la sizosisa khona silana bazwele ngithe silethe inyama kodwa izosebenzela umphefumulo uma-ke ngikhuluma ngokungayihambi izifungo ukuthi khona indawo ungeke uzuwele kuyona khona la ungeke uzufike khona ngithatha inkonzo eyakhulunywa eMtuba ngomunye unyaka ngithi unyaka odlule kukhulunywa ngomvangelo wahamba emhlabeni umvangelo uMathengo uthi mehambile emhlabeni wathi mase kuhlangene okuhleliwe sekuyakhulunywa udaba lakhe wayesevuka ehlala ngesiko bathi mabejabula uthi cha ingajabuli abelelisegonke into ekhona ngikhona uthi njengoba mina sengihambile emhlabeni ngihambe ngahamba ngafika kulomfula uthi libe selithi izwi ngibela amathenjwa bese uyawela uthi kunentambo welela ngaphesheya ubike mawukhuluma ngoManazaretha amaNazaretha besejwayele into ayikhuluma kuthiwa lo yebhedlela baphinde benze leyo nto efanayo kanti akazi umuntu bekuthunyelwa ingelosi ekuthiwa ikhulume la mazwi wena bese ngumbhobho ngoba kusizwa yena uShembe umntandini makuthiwa uShembe umusa wakhe uhlezi phakade kuchaza lokho siyona mihla namalanga kodwa akasinazi ufika vela veza inkonzo ukuthi kususa esonweni uphinde ube nenkani aphinde aveze omunye umuntu ngelinye ilanga oyokususa esonweni uphinde ube nenkani bese thina mdede aha ngelinye ilanga lapha eThekwini 23 kukhuluma omunye umfundisi uthi baya kothandaza omunye umuzo kalandlela beyothandaza ulala nathi bathi nje bebadala usuzophetha umthandazo kwavele kwasukuma ingane bathi socela ukhuzwayo asiphethele umthandazo ngesihlabelelo esithile ukhuzwayo wabuka ingane athi ukhuzwayo ayidongani ntshelo ingane kwayaziwa ukhuzwayo ukuthi uhlabelelana njengoba nani nila niyaziwa futhi senzenza kahle ngathi makusuka ingane engakithi awusenzela ukuthi ube subika ingane wena ube sothi cha ngengikwenza lokho kwathi ukhuzwayo iphikisa lengane kwangakwethi kwadlula iy'nsukwana lahambisa ukhuzwayo kaphela lo mfundisi uthi bese sikulayini-ke uyiqeda sisekenani ngo-23 kaJanuwari uthi sithe sikulayini nangukhuzwa uzobikwa ukuthi usaphuma ithi inkosi liqedweni ithi baba ngazi liqedweni kodwa kusizo lolungasekho ithi inyanga yezulayo wena udelela izwi lami laphaya lakhumbula niyothandaza kalandela uthi yebo ngiyakhumbula uthi uyizwile ingane ethe hlabelela isihlabelelo uthi leyo ngane ibithunywe yimini uthi wena wayidelela izwi lakho uthi kulungile-ke ngithe angithathe leli lami izwi usale nelami le ndaba esikuyona inzima kakhulu kanje le ndaba esikuyona asizile ukuzohlala siswente njengoba namhlanje sekuswente sekuqhudelwana ngemnazaretha egqokiwe manje ukuthi uyabona mina ngiswenkile usibanibani namasudi agqokwayo athi umuntu kuyisemzini kaNkulunkulu kumhlangano ungathi ungangayenzi lokho kuthiwa la umnazaretha ugqoka inyanga iqala bese kungenza umdedela uze kuyobhala umhlangano athi umuntu masibuye esontweni ugqoka isudi enhle abese ephumula umnazaretha fanele sibuke isudi yakhe sekuyinkonzo yombukiso manje akuselona uhambo losizi neyinyembezi engathi ungakugada lokho uhlezi ukukhumbula unovalo futhi uma usemhlanganweni ukujwayela ukuhlala edokodweni ngoba kuyenzeka usithole isibusiso usiphuce usathane ngokuthi ugcine wena ungasahlali edokodweni
ngelinye ilanga ngake ngakhuluma kwelinye ithempeli ngithi mina ave kuyintanto ukuthi uma ungena eNazaretha udibane nabantu abazinzile abahleli abanesimo. Ungathi uma ungena uphambane nomuntu kanti useyaphuma yena. Abangi-understandanga ukuthi ngichaza ukuthini. Ngithi uma ngiqhubeka ngithi uma ngabe udibana nomuntu ozinzile osahleli ilozo ohleze novalo into kaNkulunkulu noma ngabe kwenziwani uyabhekisisa noma ngabe kuyagidwa noma ngabe kuyahlatshelelwa ngeke umuze uthathe ingoma la ekhaya eyihlabele njengezayoni noma njengaseweseni. Ngeke umuze ugida umgido la ekhaya umbone ugida ngendlela yakhe ayicabangayo lowo muntu usahleli. Kodwa lo sephuma ohlangane naye wena sephuma wozuzwana naye basobho sengozini yilothi noma ngabe yini bayenziwa nje yena akanandaba noma ngabe yini la ekhaya yena mayethanda uyenza ngendlela athanda ngayo. Makuthi ashele nje emhlanganweni cha uyashela makuthi aqonye khona emhlanganweni anankinga nawe aze kubiza kusondela la usuku nebhadile uthe uma ufika wadibana nomuntu osephuma wena. Ithi inkosi inyanga yezulu ngithe wena sala nezwi lakho ngoba ubona ukuthi elakho lezi kanti walinikwa yini. Njengoba sila sineyiphiwo ezahlukahlukene engathi leso siphiwo sakho kodwa ngiye ngikuthandazele ukuthi nasi isiphiwo osibhekisisa ngoba khona abantu abaneyiphiwo uma singasasetshenziswa uNkulunkulu khona umuntu onesiphiwo sokuhlanganisa abantu bamlalele nje ukuthi ayazi usibanibani uJoy uyakwazi ukukhuluma anesifisi kodwa kuhleka uma sebahlanganisile abantu isiphiwo sakhe sokuthi ahlanganise abantu umuntu engathi singasetshenziswa uNyazi lezo amathalente ngoba lesiphiwo sakho nganolimi lokukhuluma nabantu kodwa lolu limi lakho uma lungasetshenziswa uNkulunkulu okubizile uyawuhlakazi bantu. Ukhona umuntu onenhlanhla enjalo ukuthi yena uyakwazi ukuhlanganisa abantu and uyakwazi ukukhuluma laleleke futhi kodwa manje lesiphiwo sakhe masingasetshenziswa uNkulunkulu abantu abaduma engathi ungakuthandazela ukuthi isiphiwo naso ake sisetshenziswe uShembe uNyazi. Hayi ngathi ungakuthandazela lokho noma ugida insizwa yakithi ugide wazi ukuthi cha engikwenzayo ngathi ngikwenzela uShembe uhlezi uyikhaya uhlezi uyifuna ukuthi ngabe ngisenza kona yini ungahlali bese uyazenza. Ithi ke lensizwa ngithema ngifika empulweni sokuze kwase kuthiwa ngwele ithi ngithema ngibona la nansi intambo phezu kwentambo khona isibani ithi kule ntambo le ithi khona isibani kube isibani ithi manginyathela ithi inyanga ka-23 engihambile iyithathu futhi mawuthi January ube kuleft mawuthi ube ku-right uFebruary mawuthi uMarch ithi ngihambe ngahamba ngase ngifika kwenye indawo sekunegedi isabhukile intaba kodwa khona isibani sodwa kwase kuthiwa amathezwa ubuyile ku-23 yini uthi ngathi mina yebo ngile kwase kuthiwa pho intambo inganyulwe yini uthi ngase ngithi nama ngazi kwase kuthiwa sihambe siyobheka ebhukwini kwase kuyobheka ebhukwini na kwafika ebhukwini unikele 23 kwathiwa pho intambo inganyulwe yini kwase kuthiwa veze iy'nyawo uthi uma ngiphakamisa unyawo asikho isidembu sokuthi ngifikile 23 njengoba sidla ezethi iy'ntambo yisaxhumene noShembe uma ngathiwa ngiyahamba kusasa empulweni wasekuze ngiyowela na ngeke ngiwela ngowela ngijabile
ngelinye ilanga siyosabatha kaNdaba ezitha ucele ePortshepstone. Ithi-ke insizwa kaNgwabe ubaba nje kumina una-50 years mangicala mina ukuthi usemncane manje ngimjwayele akusavumi ngimbize ngobaba ngoba manje mncane ile nhlobo engakhulu. Ithi yazi mbokambili engathi ungangakuyeki ukubhinga uma kuyisabatha noma kuyi-23. Ngithi yini Ngwabe? Uthi hey kade ngise-17 ngelinye ilanga ekliphu la ndifaka khona. Uthi-ke sekufika umshumayeli uNdwandwe wase-17 esibonakalisweni. Mayefika umshumayeli uNdwandwe uyasuma umvangeli ngoba engekho umshumayeli wakhona 17 uthi socela inkonzo ukuyiphathelwa umshumayeli uNdwandwe. Uma esukuma umshumayeli uNdwandwe uthi manazoretha ngikahle kahle ngiyakhula. Kodwa ngoba izwi selingikhombile ngiyacela ukuthi insizwa ezongifundela umthandazo kube insizwa ehlabelelayo nezofunda kahle. Uthi umvangeli wesesuma uthi Ngwabe sicela usifundele. Uthi ngase ngisukuma uNgwabe. Uthi ngase ngiwufunda umthandazo wayesesukuma umshumayeli uNdwandwe wayesethi ngiyabonga ufunde kahle uhlabelelayo. Wayeseshumayela avala inkonzo uthi ngagodwa ngeke ositshela ngalala. Uthi ngithatha ngilele wase ngizwa inoki gogogo uthi ngavuka ngavula kodwa ngiyaphupha. Uthi umshumayeli uNdwandwe hamba namadoda awu-2. Uthi wathi umshumayeli uNdwandwe awuyena lo kade ufunda umthandazo. Uthi ngaqala ngathuka manje kwathiwa yandoda wena wade ufunda umthandazo. Uthi ngathi yena. Wathi amadoda alalelayo ufunde kahle umthandazo futhi wahlabelela kahle. Kodwa umthandazo ufundile waliwe ezulwini. Uthi ngase ngicwanga ngoba la madoda ayangincoma athi ngikwenze kahle konke. Uthi yazini umthandazo wakho waliwe ezulwini. Uthi ufunde kahle impela kodwa ngoba ufunda umthandazo ungavunule waliwe ezulwini. Awufundi umthandazo obunibanga ungavunule. Engathi izinsizwa okuzwayo lokhu namhlanje onalo ibheshu mayesabatheni akolibhinga ngoba ungasube nenhlanhla yokukhonza kuthiwa sicela usifundele umthandazo. Uthi nje sengisaba kabi ukuhlala phambili ngoba ngingase ngikhombeke kuthiwa funda umthandazo njengoba ngingakabhingi nje. Olalela wenze, ungalaleli nje ungene. Ngelinye ilanga ngiseyingane nje sengigcina inhlalfuthi bomama nakhosazana. Ngikhulele eMlazi ethempelini laseNtabalela. Ngikhuthaza ukuthi lento kaShembe engathi ningakhuthaza ukuthi yakheke kunokuthi ibhidlike. Mina umoya wami lapho nje angifuni lento ibhidlike. Mangabe ngizwe ukuthi kunodwa uNyani olisukile okungcono ngizama ukufika khona ngizama ukulungisa lonke angithanda. Nawe ngathi ungangena lowo moya ukuthi mangabe unakele hayi sukuma ulungise nawe. Ungabukeli umsebenzi kaNkulunkulu unakala. Ikakhulukazi laba kuthiwa amadoda basenkingeni ngoba wathi uShembe lento uyibuza khona. Sisesabatheni. Kwase kusukuma owayemisiwe ngaso sikhathi ukuthi akafunde umthandazo. Wayesukuma wawufunda umthandazo. Uthe mayeqeda umthandazo wabhokha isikhathi sakhe waphuma hamba. Hawu. Yini lento yenzakalayo? Kwathi futhi ngelinye ilanga uphinde ufunde umthandazo. Wagoqa isitep sakhe wathi makuthiwa amen nje sekuthandaziwe wagoqa isitep sakhe umgcojwa lo muntu. Wathi goqa isitep sakhe waphuma wahamba wahleka ngalelo langa wawubamba umjimba wakhe wayesohleka. Hawu. Wayesesukuma ephuma hamba. Waqalwa nje asiyingane thina sazilutho. Kodwa ngizama ukuveza ukuthi kuhle ubunani. Uyibona into ngoba ngelinye ilanga iyodingeka. Kwadlula inyanga kwawu-23. Ngithe ngibona kwakunesango-ke lapha kulowa muzi omkhulu nje kunesango. Bese kuba indawo driveway engenayo enkulu nje evulekile. Ngabona kuthiwa sigqoke u-23 sizokwenzele emgaqweni namhlanje. Sawushaya u-23 sawuvalele emgaqweni. Isango likhiwe ubani uyena lowo muntu lowo. Hawu sewumvangeli ngaleso sikhathi.
Ngenyanga edlule ngihambile ngiyosebenza e-foundation. Ngithola ubaba obiza nesibongo sakhe bese ngithi nawe. Ngicela ukubuza, uyamazi umvangeli usibanibani? Athi awuba umkhulu lo, ngithi mina hawu. Konke ngifisa ukuyikhuluma nawe. Hayi siphume ngaphandle bese ngithi yazi baba. Ngonyaka othile ngangiyingane la kuma-19 kodwa konke engayibona enjengoba sengiyichazile. Uthi lo baba mntanami yazi ulethe uNkulunkulu. Sinenkinga ekhaya kulungile ukuthi sesimnikelele sazama nokuthi sibageze sibaphindelela hayi ukwazi inkinga kakhulu. Uyazi leli thumbu likhumbuza cishe ubiyona le nkinga. Phela menze njalo wadelela umsebenzi kaNkulunkulu. Uyazi lo muntu uhambe emhlabeni engasaboni kwavele wavaleka amehlo. Uthi-ke lo baba iyayibona le ubaba wengaboni kodwa kwathi nje kwathi fithi wavele wavaleka amehlo abantu sabona. Kwazi washona engasaboni wahlala iminyaka engasaboni. Mase kulento-ke kaNkulunkulu asiyiqaphele bangcwele. Lento yokuphathwa kahle mangabe ubona la kusheleleka khona umbuyise omunye umfake endleleni. Mawula wenze sure ukuthi osephumile uyamhambela uthole inkinga yakhe umlande ongakamboni Shembe uhambe futhi umbuyise. Ngoba uthi ushamba kakhulu kuphelele thina lapho nabantu bamdinga uNkulunkulu. Ngifundele incwadi yokugcina ngihlale phansi. Khona abantu abenze la bengaphathekile kahle beneyinkinga enyameni beneyinkinga emakhaya abo 26:4. Manazaretha wena oze la unosizi. Ngicela uthathe lento eshiwo lencwadi ethi sithembe njalo unyazini lezulu. Mangabe uneyinkinga ake uthathe lezi zinsuku engiyibalile. Uthi mangabe unenkinga uze la uzothandaza. Usebenze ngomhlaka 1 phinde usebenze ngomhlaka 7. Ubone ukuthi le nkinga obhekene nayo angeke inibazulele. Njengoba uNyazi lezulu kukhona amandla angapheli. Ngiyabonga. Amandla loNkulunkulu awapheli. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongenathemba. Ngihleze nazi ukuthi bangcwele ithi inkosi ilanga la enkonzweni amaNazaretha uSathane la ekhona. Ithi akekho kuzo zonke lezi zindawo ezikhona la emhlabeni. Ngabe kephi nakuphi emabandleni akhona uSathane akekho khona. Kodwa ula. Ithi sizathu sidala uSathane abe lapha. Ingoba vele zonke lezi ezinye indawo ezakhe. La usazofuna abantu ukubawina. Uyiqaphelani into ezokuxabanisa noNkulunkulu? Uyibona futhi nawe into ezokwenza uphambane noShembe. Ngelinye ilanga la kufika omama abane enkosini ilanga. Bayocela abantwana bathi bathola abantwana. Uma befika enkosini ilanga ithi kulungile hambani njalo ebusuku niyothandaza nasendlini yezitsha. Ithi kwaba yinsukwana nje ithi ngithengilele wayesefika ugombela ephethe inkonga wathi naba abantwana ezibacelela labo mama. Uthi ngithe ngisamangele wasethatha umnikeze. Ithi ngakhipha ngamnika okuqala uthi ingane yayisimkhamela. Uthi thema imkhamela ingane wayithathwa ijinjela lapho. Ithi ngithe ngisathuke lokho wathi ngithathuswe yiloko wathi ugombela thatha esibili unikeze omunye. Uthi ngayithatha esibili ngathi uma ngimnika nevela afika amkakela ijinjela lapho. Wathi le ngane ingcolisa ingubo yami ngayithengelwa indoda yami enhle kangaka. Uthi ngithe wathi ugombela thatha esithathu umnikeze lo. Uthi ngayithatha esithathu ingane ngamnika ukuthi wayibuka wathi hey kubi lokho okujijela phansi. Uthi wayesethi ugombela uyabona-ke mntanami. Labantu okubathandaza ibudlela ngesikhathi sakho. Uyothandaza uzuguqa ukhuphuka amadolo. Labantu bathanda kakhulu amadoda. Wathi ayikho inhliziyo kubo lengane. Wathi-ke lalela-ke thatha le ngane uphinde uyinike lwesipho. Uthi ngayithatha le ngane ngayinika lwesipho. Uthi yaphama yamkakela ophuma ngaphandle wayisula. Uthi wathi nangubo umuntu onenhliziyo yengane. Wathi uyabona-ke lo uzoyizala zibe yiningi ngabe uthi ngempela wayizala zaba yiningi
ithi Inkonzo angikhulumi ngalabo mama nezingane, ngikhuluma ngenhliziyo yomuntu kodwa. Ukuthi kungenzeka uthandaza ufuna umsebenzi, kodwa inhliziyo yakho mayingenalo uthando lomsebenzi, uyofika emsebenzini utshontshe, bese kuthiwa igama likaShembe. Ufika emsebenzini udoje, bese kuthiwa igama likaShembe. Uya emsebenzini ngoba uthanda, bese kuthiwa igama likaShembe. Engathi kuNazaretha ma ucela into kuNkulunkulu ngalini, uphinde ube nalo uthando lento oyicelayo kuNkulunkulu, ngoba uShembe ubheka inhliziyo yomuntu. Ngiyabonga bangcwele, yiloko uNkulunkulu abengiphe kona, kodwa ngiyacela abangcwele ake bayikhuthalele into kaNkulunkulu, ake babe novalo nento kaShembe, ngoba mase kuphela la kunina la iqala khona lento kaNkulunkulu la isuka khona, uma iphela amandla la iyophinda iqhubeke ngoba la isey'mpangeni zayo. Ngiyacela nje bangcwele nikhuthale insizwa eyisebenza ngicela ukuyibopha, ngoba sifikela sisuka kude sithi size ku-23 masifike ku-23 awukho. Ngikhuluma ingelosi yaShembe khona izoyihambisa le-report. Bakhona abantu bayasebenza, bacabanganga uku-organize ikende kube khona ngo-23. Ulala kanjani ekhaya kuyisephungu? Ulala kanjani embhedeni kuyisephungu? Angikholwa ukuthi labantu bebengekho esephungweni bebehleli phansi kwesihlahla njengokusho umthetho, kwaze kwazi. Onesibaya behleli esibayeni, kwaze kwazi. Obelele embhedeni akusafanele ibukisise indaba yakho noShembe, bekisise indaba yakho noShembe. Ngiphetha nje kuwo konke uNkulunkulu akukhulumile ngalo, ukuthi ngizokubekaphi ngoba siyezulwini sifuna ukuya khona. Ngicela umuntu nomuntu namhlanje mathi mayefika ekhaya, ngicela ukubuza nomuntu ogqinise emtholampilo, ukhona yini ongathandi ukungena ezulwini njengoba sina? Sakhuluma kakhulu bangcwele, ukhona ongathandi ukungena ezulwini? Zinsizwa, ukhona ongathandi ukungena ezulwini? Ngicela ukuba isangoma sezulu othanda ukungena ezulwini akaphakamise isandla, ngimtshele mina namhlanje. Ngicela ukubona izandla zabantu abathanda ukungena ezulwini. Hawu yonke into. Ngiyafuna ukubona umuntu engase anganifaka ezulwini namhlanje. Ngiyafuna ukumbona. Isithizwe nathanda ukubona umuntu ongaseneze ngingangena ezulwini. Lalelani-ke, umuntu namhlanje mayisuka la esontweni akengene ekamereni lakhe ayivalele, bese sethatha isibuko sibhekise ngakuye. Uzombona umuntu ozokwenza ungangena ezulwini. Inkosi kusindiswe. Amen. Ngiliphethe uNyazi lwezulu. Amen. Bangcwele basezulwini siyazibongela uNyazini ngamazwi amnandi.